Manje ke uyawuthini umlayezo ke enubhekisa ikakhulukazi lapha emtholampilo manje seninazo ninhlelo zokubamukela abantwana besebancane mabefika kunini emtholampilo. Yebo bamaphisa zikhona izinhlelo ezikhona kuma clinics ethu noma ezindaweni zezempilo. Lapha ama clinics noma ngabe kuthiwa iclinic lincane kodwa baba nendawo la bathi sizoba nendawo ye adolescent and youth friendly services lapho ukuthi labantwana mhlawumbe kusukela eminyakeni ewu10 kuya eminyakeni ewu24 bayobhekwa khona ku provide yonke iservice esikhona lapha eclinic. Bese kuthi uma kulo ndawo leyo esuke mhlawumbe ethola ukuthi abanayo indawo mhlawumbe yokuthi baba accommodate baye bathi okay ngoba asinayo indawo ukuthi sibabone mhlawumbe nje throughout the day kodwa asenze ukuthi mhlawumbe bathi usister Sibanibani ngoba mhlawumbe ukuxhumana kahle nabantwana laba ake sibeke yena kube uyena ozokwazi ukuthi ababone. Okwesibili bese benza mhlawumbe izikhathi lapho sengena khona no happy hour uhappy hour ongena mhlawumbe kube mhlawumbe isekuseni u7 to 8 noma baphinde bayokhava isikhathi esumhlawumbe makuphuma esikole ngo2 kuya ku3 emanye ama clinic ngo3 kuya ku4 amanye kodwa ama clinic baye bathi bona baba no happy day lapho uthola khona ukuthi ngolezihlangu baye bathi bavumela ukuthi intsha ize eclinic ibe nezindawo ibe nama activities noma izinto abazenzayo ezokwenza ukuthi kube nesikhathi abasichithayo lapho eclinic. Lapho ke bazofundiswa khona ngesexuality, bazofundiswa khona ngezinhlelo zokuzivikela ezikhona abangazithola, bazofundiswa nango HIV nanokuthi bangatheleleki, bazofundiswa khona futhi nango PrEP. Khumbula ukuthi futhi kuphinde kube khona namanye ama services aphinda provide lapho kuthiwa kukhona i-choice of termination of pregnancy la uma ngabe esekhulelwe akhona abe nako ukukhetha ukuthi uyagcina umntwana noma akamgcini. Zonke lezo zifundiso ziyaqhamuka lapho. Absolutely.